Sanibonani bathandi bomculo wesintu, nibingelelwa uMangcobo isishintshane samahlebezi. Sihamba nabamandla Maskandi Festival. Sithi asinazise ukuthi awuzukuba khona umcimbi wamandla kulonyaka ngesimo secorona njengoba sonke sazi-ke. Kodwa-ke abantu besifazane singabahlukumezi. Siyakhuthaza kakhulu ukuthi kule nyanga abantu besifazane siyacela ukuthi bakithi sibanakekele, sicele nje inhliziyo zethu. Abantu besilisa sincenga inhliziyo zethu, sicela uJehova sipha amehlo okubheka abantu besifazane njengembali. Ukhumbule ukuthi ngelinye ilanga wazalwa umuntu wesifazane owakuthwala izinyanga eziwu9, wakunakekela waze wafika la ukhona. Ngakho umuntu wesifazane ubalulekile empilweni yakho ngaso sonke isikhathi. Abantu besifazane badlala ngisho indima enkulu ukuthi kube nenkululeko yalelizwe. Ngakho umuntu wesifazane ubalulekile empilweni yakho. Siyakhuthaza kakhulu. Amandla esinawo awukuthi sibanakekele, sibavikele, sibathande. Imbokodo ngani. Siyacela kakhulu. Sithi amandla awami, awakho, awethu sonke.